umama wengane uyena ebebe baxoxe naye ukuthi hayi asiyeqise lengane ihambe ifike ekhaya ifika ngokucasha manje ngiyayibona ukuthi shuthi yoziyoba no 15 years iza kumina ngokucasha ilento engifuna ukuthi mina aphumele obala umkhulu ayasho ukuthi ufunani kodwa into engingafuni ukuyenza ngifuni ukwenza into engingayazi ukuthi mangiyenza izobizwa ngokuthi iyini igama layo ngoba ngasho mina ngathi mebethi bafuna u2000 wawuzofakwa ngani lo 2000 kwakufanele kufika abantu bewulethile ekhaya egcekeni noma wazothumela nje mhlawumbe nge-EFT abachazanga inkinga abavele baxabana noma efonini angibingelele mbuke lapha ekhaya igama ngumzothule ngwakashembe isibongo kumafovuka njengento ngabani isamba nesapho umkhosi angalala maqedo lala bafoza nokho izikhundla khundla uthi uma uvimba ngala uthi kusunga le ngumkhovo oyiphayo umadakeni oyishasa nketela siyabingelela ngalesi sikhathi mbukeli wenethezeka TV gama lohlelo sithi uphila kanjani nawe ke ungasithumela eyakhe inkinga noma into obhekene nayo noma isimo obhekene naso kulula nje ungena lapha ku TikTok uyasibona khona ungakhona ukukhuluma nathi ku YouTube lakhona ukuthi usithola ulandele i-email yethu le ebhalwe ngezansi kwahlala unethezeke@gmail.com uphinde usilandele lapha ku Facebook yakhona nokusinboxa nakhona khona insizwa isibhalele khona la kwinethezeka TV izokhuluma udaba layo oluthinta nomntwana noma wengane kodwa kubalekile isekuthenini ukuthi yena ufisa ekuthenini ukuthi umntwana ebuye ngakuyena khona insizwa yakithi njengamanje insizwa yakithi ngiyakubingelela ngiyakwamukela kwinethezeka TV yebo futhi hayi ngiyaphila Mntaka baba akusitshele nje igama isibongo nokuthi udabukaphi ukusibhalela kwakho kuqale kanjani ekuthena ukuthi uzobone ukuthi kumele usibhalele isibongo sami ufaka uNyawuza uziqelekazi igama kuLuyanda okwama nje ngokuhlala ngihlala kwaMakhutha kodwa ekhaya ile Eastern Cape eFlagstaff udaba engibhekene nalo nginenkinga yokungakwazi ukuthi ngihlangane nengane yami ekuyona ngane yami yokuqala ayikho indlela engingazamanga ngayo sengizame ngendlela eziningi uma wengane uyangibloka akafuni ngibona ingane uke wazama ingane ukuthi amncenga wayilethe ekhaya kodwa nakhona ngiyibona ngokungakhuleki ngoba ubaba wakhona uye acashisele ukuthi angatshela ukuthi iza kumina fike ingane ihlale kutheke emva kweminyaka ewu3 ngabe sengiba nomakoti wafika ke ingane wazoyithatha ke wathi akasafuni lutho elihlanganisene nami ingane uzoyenzela yonke into umakoti abesehlangana naye edrobheni amcela ukuthi ebecela ukuthi baswaphe inamba bakazi ukuthi banakekele ingane izinto eshoda ngazo athena ingane uyakwazi ukuyinakekela okubhlungu kodwa mangithi ngiyayibona ingane mayipostile ngisho ingubo egqokayo igqoka ingubo ezinkulu kunazo ngibe sengiyamncenga ukuthi ngicela ukuthi anikeze uma ingane eze nayo la eThekwini ngikwazi ukuthi ngiyithengele impahla zokugqoka njengoba kuza ubusika kuJuni awela ngitshela ukuthi abazali bakhe bayanqaba nengane manje lento iyangistressa ngoba ngiyayibona ukuthi manje soba ngathi manje mina nginakekela ingane kamakoti le kuyona enye ingane angikwazi ukuyinakekela abese yahamba kumase yakulomndeni wakamaJola eyokhulumisana nabo ukuthi uyacela ukuthi bacela ukuthi ngikwazi ukuthi ngihlawule ingane ikwazi ukuthi siyibone ngokukhululekile ubaba wakhona bese yanqaba athi abadayisi ngengane kanti mina ngendlela engazi ngayo ngazi ukuthi ingane fanele indlela eseyikhule ngafa kuthiwa sengihambe ngoyibike emsami ngayenze ngayifaka isiphandla kodwa ke ngoba bayanqaba ngoba naye eshiya kumina wethi angayenzeli lutho manje ngiyabona ukuthi sekufana nokuthi le akuyona ingane yami kodwa ngokwazi kwami ngiyazi ukuthi ingane yami ngoba uma wayihambisa ekhaya bayibheka abantu abadala bathi eyala ekhaya Ngezwe kahle ake sibuyele emuva ngaphambi ukuthi siqale lolu daba ngoba usukwazile ukuthi uhlahlele ngifuna ukubheka ekuthenini ukuthi yena
ubudlelwane benu bebunjani nisathandana mhlawumbe ningakahlukani noma lento iqale ngoba sekunomntwana noma nike nahlala nje naba nobudlelwane eside isikhathi naye lo owesifazana? Siye sahlala naye ngoba ke kwathi makuba ne-COVID kwama ukuthi kuvuleleka yona ukuthi ofuna ukugoduka ngihamba wabe seyahamba wagoduka emakhaya sihambe sikahle sibambisene wathi mefika ke emakhaya kwawo la engishintshela khona ethi mekhuluma nami angithuke enza yonke into ngagcina ngimcela mina ngathi ngoba manje ngiyaphazamiseka ngisho etohweni akwazi ukukhuluma nami kahle ngicela sithathe i-break abese ngiyamtshela ukuthi ayike njoba sithathile i-break uma ngithola ukuphumula ngicela ukuthi ke sivele sisale sesiyeka ngoba nangendlela engahlukumezeka ngokwami ngangizitshela ukuthi ngifuna ukuthi mangiqala ukuba nengane ngithole umuntu ongenayo ingane yena wangifihlela ukuthi khona ingane nayo ngezwe sengizwa usisi wakhe ukuthi ayikhona ingane nayo ngabona ukuthi vele akathembakele kanti vele bese ngazi ukuthi ukhulele sahlukana kodwa ingane bengiyinakekela ngiyenzela yonke into naku ke kuhambeni kwesikhathi ke ngagcina ngibona ukuthi ngihleze ngithukwa ungcono sivele siyeke. Ake sibuye la sikhuluma ngomntwana oneminyaka emingakhi ukhuluma indaba ye-COVID. I-COVID iqalela eSouth Africa ngicabanga ukuthi uye 2020 lapho ubesakhulelwe lapho. Okay, ngifuna ukuthi siye lapho ngenkathi iqala i-COVID bese ngithandane isikhathi naye kodwa ifihla ukuthi unomntwana ekhaya. Benixoxa ziphi izinto benixoxa kuze kufike endabeni yokuthi unomntwana nokuthi wena wazi ukuthi umntwana oqala lo? Mina ngokwami ngangazi ukuthi ingane yami lewe ikhulele kuzoba ingane yokuqala ngoba ngaze ngamtshela ngathi habe kuyisifiso sami ukuthi mangiqala ukuba nengane engathi ngathola nomuntu onganayo enye ingane kanti uyangifihlela. Wena bungenawo umntwana? Bengingenayo umntwana ngiqale ngayo ukuthi ngibe nomntwana okwazile ukuthi waphumelela waphila. Okay, ake siqhubeke la. Umntwana utholakala nini? Metholakala umntwana utholakala vele uyamfakela imali ukuthi hamba ama-clinic makuya ngokuthi khona izinto ayidingayo uyamfakela konke lokho nezinsiza. Uma kuya ngokuthi umntwana usekhona uya ekhaya ufika ngokuvakasha noma ufika enze njani umntwana ekhaya? Inkinga umntwana mefika ekhaya fanele afike ngokufihlwa. Afike ngokufihlwa uma wakhe mhlawumbe uzophuma ethi uya kubo kama wakhe. Kuze ubaba wakhe angazi ukuthi ingane kufanele iye kubo njalo mayiza kumina iza ngokuthi fanele ize ngokufihla. Manje nami sengikhathele ngiyabona ukuthi manje njengoba seyineminyaka ewu5 ngiyabona ukuthi koze kuye ko 10 years ngingakwazi ukuyibona. Iyona into engiphathisa ngestress. Ngifuna siqhubeke ke sesibheka indaba ke yokuthi umntwana uke wahlala kini khona la uthe khona umntwana uke wahlala kini. Uma ehlala kini umntwana wezwa yena ekutheni usunomakoti osekhona noma usuyaganwa wahamba olanda umntwana ekhaya. Ngifuna ufike lapho ukuthi umntwana ufika kanjani ekutheni ukuthi uhlala kini, uhlala isikhathi esingakanani noma wakho kini? Uhlalile noma mhlawumbe nje sewuhlalile unyaka besezoqala omunye unyaka wesibili. Into esusile umsindo ngithe mangiqala ukuba nomakoti wafike wamthatha wablocka uma efonini. Kwaba nzima ukuthi uma axhumane naye njengoba senginomakoti. Nami ke manje ngabuye nami ngaphatheka kabi. Uma wathi hayi unoma singayiboni ingane akazijile aye khona kulomuzi. Wahamba waya khona kulomuzi wakamajola okhuluma indaba yengane ukuthi hey uyafisa ukuthi ube nobudlelwano ukuthi kufanele ingane sikwazi ukuyibona. Abezethu baba wakhona na ngiyakwazi ukuthi ingane sibona kadayise na ngengane masithi sicela ukuyihlahla silandele ngokwesiko. Babe sebethi ke bona ngimina bafuna imali ewu2000. Le mali ewu2000 imali yokuthi bafuna ukuthi mina ngikwazi ukuthi mangifuna ukukhululela ingane ngikwazi ukuthi ngiyibone. Abese ngiyabuyela ke mina kubantu abadala basekhaya bathi ngeke bakwazi ukuthi ngikhiphe into engakwazi ukubiza ukuthi igama layo iyini. Ngcono mhlawumbe bayasho ukuthi mhlawumbe uhlawula ingane
noma kwenziwani kwathiwa ekhaya hayi ingcono kuthiwa bayakwazi ukuthi bakhulume ukuthi lento ichaza ukuthini. Yagcina ingakhishwanga kwagcina ngiblockeka lapho ukuthi ingane ngiyayibona kwacatshana lapho njengoba namanje futhi bengiyibona ngokutshontshwa ngoba futhi uye wathi uma ukahlangane nokhulwayo eFlagstaff eJobeni athi ufuna ukumnikeza amadanone engane angafuni ukhulwayo. Manje ngiyayibona lento ukuthi nakumeni ibhlungu ngoba lento iyoze ngigcine ngizondwa ingane ngoba ngathi ngithi futhi ngicela isitifiketi sokuthi ngicela ingane ukuyibhalisa etohweni la ngibambe khona emsebenzini. Wanqaba kaze ngayibhalisa ngokuthi kukhona ikhadi lomgomo ikhona ngantshontsha i-date of birth kwawumama nje ngikwazi ukuthi ngiyibhalise emsebenzini kodwa engafuni nesitifiketi sengane. Okay. Mbuke lapha ekhaya ukulodaba la ngifuna ukuthi siye khona ukuze sithi masimthinta yena uma womntwana sizamile naye ukuthi simthola ukuthi esondele ebe khona ngoba uaround naye eThekwini kodwa sabona ukuthi sogcina simxhuma mafana simxhume ngocingo somxhuma ngocingo ukuze naye ekhulumela yena kulona lolu daba ngoba kubalekile ukuthi size zonke inhlangothi ukuthi kahle kahle inkinga ikuphi nomntwana. Mntaka baba la ngifuna ukuthi siye khona njengamanje uma wakho uthe meyijuba-ke eseyakhona bafike bathini kuyena wayibona ingane wakwazi ukukhuluma ukuba naye umntwana masebuya khona wabuya nayiphi impendulo? Wabuya nempendulo yokuthi bona bathi abadayisi ngengane ngoba wazi wathi umaye angiyincame lengane. Ngamtshela mina ukuthi angikwazi ukuthi ngiyincame kube kuyingane vele yomfana kuyingane nami engiyithanda ngani noma mhlambe bangivisa ubhlungu wabebona ukuthi ngiyayithanda yabo nje kona ikhulile nakodwa angikwazanga ukuthi ngiyenzele izinto zangu kwanele ngesizathu sokuthini sokuthi ngiyibona ngokucasha ngoba namanje ithe makufanele ize la eThekwini kufanele ukuthi ngiyithengele bagcina bethe bayanqaba abazali bakhe uthe sengithengelele nenye ingane seyibonile ngiyipostile igqoke kahle wabe ngifonele ngithuka ngamtshela mina ngathi bengikwazi ukuthi ngithengele ingane engafanele ngiyibone ngoba ngifuna ukuhamba na ngiyithengele ingubo zokugqoka ziyilingane kunoma igqoke izingubo ezinkulu ngoba lami lize lathi njengoba uthi abazali bakhe abafuni nengane tshela bona ke bayithengele kwaphela mina ngeke ngimthengele umuntu engingamboni ngoba fanele ngimthengele ngimgqokise ngihambe naye angibone ukuze ezokwazi ukuthi angazi ukuthi ubaba waye. Ngezwe kahle ngifuna ukubheka la ekuthenini ukuthi lo okuthiwa ke uyafihlelwa mawubuka wena njengomuntu osondelene nefamily yalomntwana kakhulukazi okumntanakho ngifuna ukuthi sibheke ekuthenini ukuthi babexoxa kanjani mhlawumbe ikhona ingxoxo ezazike ifike la kuthiwa khona nixoxa ngobaba kama wengane ngoba ubonakala sengathi uyena okuthiwa uyafihlelwa ufihlelwa ngaliphi ekubeni wena ubaba womntwana? Indlela abamfihlela ngaba vele bakhale ngokuthi uyithanda kakhulu umzukulu wakhe manje kuye ngixakeke ukuthi makuyena uzomthanda kakhulu ukudlula ubaba wayo ngoba into engishayisa ngovalo beke kwenzeka ngashona uthola ukuthi ingane angiyenzelanga izoxaka kakhulu empilweni mangizoshona ngingayenzelanga isiko ngingayenzelanga lutho ngoba nami into ekuyangihlupha kakhulu empilweni yami kwami mina njengoba ngumuntu ngokuzala la ngizalwa khona ngizala ebukhosini kaFako bonke ke kufanele ukuthi zonke izingane uzilungisele ngendlela uzikwazi ukuthi impilo engane ngoba ingane angifuni ithwale lo mzima lo kunami engiye ngabuthwala ngikuthwalisa ubani ubaba wami ngiyabona kodwa ukuthi indlela ekwenzeka ngayo ungathi kuzodlulela enganeni mawukuthi nami ngiphakama ngoba manje lento ngiyayibona ukuthi ayinginiki ukuthula even noma ngithi ngenzela le nenye ingane ngiyazibuza ukuthi ngaba yona la ikhona ngabe iyadla yini ngoba bake bayilethe ekhaya ishaya ngesikhulu isiso ngingazi noma bebengayikade bengayihambisi ngisho eclinic ngokuyibona ngoba nami ngize ngasho ngivini ngathi namanje njengoba ngingathola ama social work bengifisa ukuthi akafike kulowa mndeni akabona ukuthi ngabe ingane yami ikulungeleni ukuthi ngahlala khona. Yazi uthinta indaba ethi into ongayifuni ukuthi ingane ihlukumezeke njengawe kukhona abantu njengamanje abahlukumezekile empilweni mhlawumbe yona
ngoba uphumela obala uzothinta abantu abaningi othola ukuthi nabo bana lenkinga obhekene nayo, othola ukuthi nabo bahlukumezeka kakhulu kodwa sebehlukunyezwa ukuthi bazama ukuthi nabo benze ubulungiswa kodwa ubulungiswa bungenzeki ngesimo sokuthi kulowo muzi mhlawumbe imithetho yakhona noma imigomo yakhona iyabagqilaza kakhulu ngoba abanye abantu baye bebuke bekuthathe kancane uma kuthiwa mhlawumbe awunayo imali, mhlawumbe umuntu ongathatha entweni yangithi, kodwa njengamanje wena uyazama. Ngifuna ubheke ukugxile futhi ukudlule kulesi simo sakho ukuthi uzalwa ebukhosini nawe ukwabuza ubhlungu. Lento ikuthinte kangakanani le yokuzalwa ebukhosini? Isimo bekuyisiphi lesi ebesigqilaza kakhulu ebukhosini? Ubiza kafaku ubaba wakho ungakafaku, ekhaya komama kungakabani isibongo, kwenzakalani khona laphana ekutheni ukuthi nawe uzusukume ekutheni ukuthi abantwana bakho bengabi kulesi simo? Kuboka maye kaNyawoza kaMntungu. Inkinga ngiphuzile nokuthi ngithola umsebenzi. Nginenkinga yokuthi ubaba wami wahamba eshiye ngangilungiselanga izinto eziningi. Manje impilo yami ngengaphila iminyaka kungahlangani. Ngoba naye akangikhulisanga. Kodwa ngimbambele maqhubu ngoba ngisazi izathu ukuthi kwaba yini. Manje ngiyayibona ukuthi lento into engishayisa ngovala kakhulu, ngiyayibona ukuthi lento eyenzeke kumina izokwenzeka enganeni mawukuthi mina angiphakami ngendlela engiyibona ngayo, ngoba ngiye nje ngaphila nje iminyaka eminingi ngibona ukuthi ngiphila kanzima. Manje ngiyayibona ukuthi angifuni kwenzeke lento lokuthiwa mhlawumbe ubangwa abantu abangasekho. Ngiyayibona ukuthi mangingayilungiseli ingane izogcina ehlele enganeni, ngoba ngifuna ukuthi ingane bavume ukuthi ngihambe ngichumane nalomndeni ngiyilungisele, hayi ukuthi ngizothi ingane ngizoyithatha izohlala ngimina. Ngifuna ukuthi sizwane nalomndeni. Ingane makufanele ngiyibone ngingayiboni ngokucasha, ngiyibone nje ngokuhle izingane kumina ize ekhaya ihlale ikhululeke, ngoba into eyinkinga ingane zasekhaya mazingafika ekhaya zigcina zigula, ngoba isikhathi esiningi beyigcina seyifika seyigula. Nayo into eyinkinga engishayisa ngovala. Ngiyafisa nje ngathi ubaba umkhulu wayo engathi angavuma ingane siyilungisele, naye sekhona siyilungisele ikwazi ukuthi iphile impilo ezobonakala. Okusho ukuthi awunankinga, ngisho kuthiwa uyahlawula ukhipha lokho okufanele ukukhiphe, uyokhipha wena mase ulungisele umntwana ngendlela njengoba ufisa nawe ekutheni ukuthi kungafani nesimo sakho. Hayi anginankinga nakulo, ngoba namanje bekufanele kuthiwa lo esenginaye njengoba senonyaka bekufaka kuthiwa sengiyaqala ngimlungiselele ukuthi ngimfake isiphandla sasekhaya. Manje angikwazi ukuthi ngimenzele ngijombe lo mdala nginaye, ingakho ngifuna ukuthi ngiqale ngilungise indaba yakhe uze ngikwazi ukuthi ngithi ngibalungise ngibe sengiqale ngalungisela lo mdala. Manje ngiyabona ukuthi hayi kunoma kulunge kuba mnyama kakhulu, kuvele kwamnyama kakhulu. Manje kulomndeni ke kubantu okuxhumane nabo abakuona lo mndeni walapha na kaMajola, ngifuna ukuya lapho lapha kaMajola, ubani okuxhumana naye namanje uthola ukuthi uyakwazi ukuxhumana naye nikhulume naye ngalo lolu daba? Umuntu eke ngixhumane naye ngoba uma wengane ngisiyahluleka mangikhuluma naye, ngoba isikhathi esiningi kulo muntu engithi masikhuluma aloke ngithuka, kanti usisi wakhe ngiyakwazi ukuxhumana naye kodwa naye ezinye impendulo ubuya ngabuyi nazo, ngoba namanje ngamaviki adlule ngiye ngambhalela la kuWhatsApp ngathi ngicela ukuhlale phansi nosisi wakho umncengo ukuthi ngicela ukuthi ingane ingachaphazelwa impi yethu esingayazi, asinakekele ingane. Ngisamcela ngambhalela imessage wathi akekho naye uzobuya umsombuluko. Mase kufika umsombuluko akabuyanga nempendulo ukuthi uthini, ngoba bengimtshela awukumbonisa ukuthi ingane ingaxakeki kube likhona isente engilitholayo, ngoba ngalesikhathi ngithengela lenye ingane kuba buhlungu ukuthi leya ngabe iyayidla lento edliwa ileni ingane. Ngizokahle into esizoyenza ke sizoshona khona ukuyobheka ukuthi ubani esimtholayo
kuwona lomndeni wakamajola esizokwazi ukuthi sikhuluma naye ngoba kubaleke kakhulu lokho esikukhulumayo uma umuntu ezama ekuthena ukuthi ingane noma umntwana ethole impilo engcono kodwa udaba siyalibona ukuthi lona kaliphi kakhulu ingamhla ethi uthatha umakoti ila ubonakala khona ngoba ukuthatha kwakho umakoti kwafika uma wengane esezolanda umntwana esehlala unyaka wonke umbuzo uthi ubaba womntwana noma umkhulu womntwana lo walapha kaMajola wayethini umntwana esahleli lapha noma akukho yina ukukhuluma owekhuluma umntwana esahleli laphana kwaFaku umbuzo futhi okhona leyo ofase iphendule wona ngoba uhlale unyaka wonke kodwa ngenkathi ethatha umakoti wase efika kodwa kumanje usethu umthanda kakhulu umntwana azikho inkulumo ayenazi omkhulu ngenkathi ehlala kini umkhulu ebengazi befihlelwa ngendlela ebethi ngekazavume ngalendlela naye enza ngayo ebefihlelwa bekuyothola ukuthi kwazi uma wengane uyena ebebe baxoxe naye ukuthi hayi asiyeqise lengane ihambe ifike ekhaya beyifika ifika ngokucasha manje ngiyayibona ukuthi shuthi yoziyoba no 15 years iza kumina ngokucasha ilento engifuna ukuthi mina aphumele obala umkhulu ayasho ukuthi ufunani kodwa into engingafuni ukuyenza ngifuni ukwenza into engingayazi ukuthi mangiyenza izobizwa ngokuthi iyini igama layo ngoba ngasho mina ngathi mebethi bafuna u2000 wawuzofakwa ngani lo 2000 kwakufanele kufika abantu bewulethile ekhaya egcekeni noma wazothumela nje mhlawumbe nge-EFT abachazanga inkinga bavele baxabana noma efonini ngoba bathi bebesho uma wathi imake adlulisele abantu abadala basekhaya bathi into abayifuna bafuna igama layo ukuthi ngaba yini igama layo sizoyibiza masiyibiza ngendlela esikuthi wani bathi bona benzela ukuthi sixhumane ngengane manje sabona ukuthi ayinalo igama manje ungcono mebethi ingane ngiyilungisele ngokuthi uyihlawule ikwazi ukuthi ekhaya ifike ngokwanele ngaloko ngicasha mayiloko iyolanda ingane kuba ifike nje ukukhuleka ngoba ngiyazi ukuthi mayizoloko ibhizi icashisa ingalungisela izothi seyiba nenkinga la uthola ukuthi ibangwa abaphansi impilo ayikhule nje itight ngoba ingangifuna ukuthi mhlawumbe ngithi ngishona ibekazi ukuthi into ziqondile ngoba ngiyayazi ukuthi lempilo ingisokolise kakhulu ilunge kanzima wakumeni kulungile soshona ocingweni mbukele sibone ukuthi ubani simtholayo sobe sesibuya sesigoqa nalensizwa ehleli nayo umfoka Faku Mhlawumbe sihlukene la ya sifuna ngesikhathi ngimtshela ukuthi akayeke ya senenyanga ezo3 ngesikhathi ngimtshela ukuthi akayeke wathi naye ngeke mfethu wena ngoba uvele uwazi ukukhuluma nami kahle sabe ungithuka ngeke mina siyeke lento le ngoba nami nandivele nginganandaba vele ngingasinalo uthando lwakhe yani nganayo nje ngesiye la umntwana wamvakashela ke kusukela lapho wamvakashela esikela bani ndiyaza lapho okay kulanza khona lapho Jambe ethe uzofika ngoDisemba samba kwathaba ufuna ukuboleka ingane ekhaya ku-street kakhulu izinto zakhona zihamba ngokosiko awufane wenze noma kanjani uyaqala ukuzithanda uqale asikholele entweni yokuthi kukhona idikazi ekufanele lihambe liyolala nomfana bese liyamitha bese kuyathuleka kungenzekile ukuthi ngoba ezofike walala nomuntu ebesevele ngane okay wathi ubaba uLiyanda ukuze akwazi ukufumana ingane kuzofanele akhuphe imali engango-2000 lo 2000 umelele imbuzi mangabe engakwazi ukuzisa imbuzi uzozisa imbuzi mangabe efuna ukuzisa u-2000 uzozisa 2000 wathi Liyanda hayi ngeke hayi wathi wambonela wathi hayi mina ngibuzile kubo bonke abantu endibabuza ake yaziyo lento ukuthi usiko lakini lolu kanti usiko lakini
olunjani lolo wathi ayitshela ngayithole angahamba ayojika lapho ufuna ukuyojika khona kusho mina akazi ukuthi ayithole ngoba ngihamba ayomangala uzofika nakomkhulu ngisisithethi sakhona uzofika ndikhona ngizoyimela leyo nto leyo ndazama mna njengoma wengane ukuba uLiyanda akwazi ukubona ingane engayisupport yangu uLiyanda ingane ngoNovember ndahamba mna ndahamba kulo Liyanda 24 25 uLiyanda 24 25 26 ngomhla ka27 ndagoduka ndakuyela ekhaya wabe emthengele emthengele amapampasi nokudla nama-wife nevaselina kuphela kungekho nje imali yokuba bengaba iquka ukugula sikuhle engxaki esikhulu mawube khona into engenzeka hayi-ke kwahlaleka-ke kusukela ngoko kuLiyanda zangaphinde asakutwana yonke into yazenzela sengaba ndimxelela ngoba Liyanda into ethile vela sabe sithi hambisa ingane ekhaya mengabe ingane isekhaya ngizoyenzela yonke into ingane ngubona ubaleka ndithi ukukhupha le mali le kuthiwa yikhuphe ngoba kuyafana nale kuthiwa makayikhuphe akuyo mali yoba makuhambe kube mhlampe imali yoba umntwana uzobaba no imali libhoko lokuhlamba umuzi wasekhaya ngoba yena efike wazalisa enganamfazi yizo bebeka sengathi kwagcina sekuthiwa zibhokwe ey'mbili u-4,000 ngabe kuyiqiniso uLiyanda wanqaba ukukhupha umama kaLiyanda wahamba waye ekhaya eziyela ngamanqina akhe andibazi babathethe abathini notata nama utata zangamxelele naye umama Liyanda zangamxelele wathi utata ngoba ndamxelele ekuqaleni nandidelela ndiyayenyusa andazi ukuba kwagcina kwenzeke kanjani-ke nam uba athethe abayomaphi nxa uLiyanda yimpumputhe kakhulu sithi mna le ngazi masiko kuba fanele idlulaphi bese idlulaphi nezinto kuvela khona lokuqala hamba ayobuze banganini kuqala ukuba fanele ndithini ngithemba kwenzeke kanje nebhodi kanti all along uLiyanda engayondli ingane ucokolela imali yokuzeka uyandiva ndiva kahle ya ngithemba yena sesitsho kanje ngoku sezozenza yena angathi ungumuntu omsulwa angathi ebekade ekhona empilweni yengane ngesikhathi ebehleke enciphisa le mali wondla amathamba akhe ngayo ebezazi yena uba uplanani ngempilo yakhe wangabi nayo indaba nomntanam njengoba-ke ehlulekile yena ukwenza izinto ezo mna bhuti ndimvelile uLiyanda kakhulu angifuni ukudlala ngawo angeza lapha ndenza umuntu ombi mna ndike ndeza lapha eThekwini ndaphithenda sengazuthi ekhaya ingane ndihamba nayo ndiza nayo la eThekwini kanti ndizodibana nomama kaLiyanda ndimnike umntwana ahamba ayohlala kulo Liyanda ukhona ngikholwa umntwana ukudla ekwazi nje esedlulile ezibhoponini hayi-ke wahamba umntwana wayohlala kulo Liyanda ndabuya ndamlanda umntwana nase ngaba sendiphinda futhi ndimkandayo kungoku-ke ewe ngizothi ndifonela uLiyanda ndizombeka umntwana ndisithiwa ndizobuya wandifonela uLiyanda wathi lalela-ke ungaphinde ungifonele mina mangabe khona into ofuna ukuyikhuluma emayalelana nengane fonela umani noba sesifana mina ngishadile manje nginomfazi okwazi ungifonela noma ikanjani zange nimphendule ngathi okay kulungile nkosazana ngibonga isikhathi sakho nami kodwa lolu daba nami ngicela ukuthi ubazise nefamily yakho ngoba libaluleke kakhulu
worker ukuze nikwazi ukuxhumana nabo ukuze umntwana efike ebonakale isimo sakhe mase kuyaxoxiswana ukuthi nosebenzisana kanjani? Mina bese ngawazama ama-social worker aselisikisiki abesethi kumina acela ukuthi ke ngizame ama-social worker la eThekwini khona bezokwazi ukuthi bathole yena uma womntwana. Ake mina sekufika umqondo ukuthi ngithi mangibheka uFacebook ngabe sengibhalela yona Inethezeka TV ngabe sengifisa ukuthi ake ngiqalise yona mhlawumbe uzokhuthala abone ukuthi ingane ngiyayidinga. Njengokuya kuya ngami bengifisa ngathi ama-social worker angakasuke afike khona lapha kulwa muzwa kaMajola engashongo khona ngizokwazi ukuthi inhliziyo yami ngibone ukuthi mefika azofika ebone ukuthi ingane yami ngabe ihlala esimene esi-right na khona ngendlela engaye ngabona ngayo ngiyithengelile impahla zathi zizintsha isahambile inyanga eyodwa zabuya ngathi angazi noma zifakwe kujikhi yini noma kwenzakaleni ngathi mangithi ngiyabuza vele wangithethisa uma wengane ngagcina ke nami ngehlela ngezansi. Kulungile. Le Inethezeka TV mbukeli, uma kuya ngothi kukhona usizo nalo noma usebenza kwezomthetho ama-social worker abantu kodwa abakwaziyo ukuthi bengalandelela lolu daba njalo luze lifike ekugcineni, ungasondela ukhulume nathi thina siyakwazi ukwamukela, sikhulume naye sikuxhumanise nabo nonina womntwana nogcina futhi nawe usuxhumana nawe usebenze phezulu kwalolu daba lize lifike ekugcineni, ngoba okubalekile esekutheni ukuthi abantu besizakale bekwazi ukuthi abantu izinto abezenzayo kungaze kugijinywe inkantolo sekunamaqhubu, abanye abantu abasakwazi ukuthi bexhumane ngenxa ukuthi udaba seligijimelezela faka abantu abaningi njengamanje lidinga kakhulukazi bona belikhulume kanje udaba shothi malidlula la loze ligcina sekuthenini ukuthi selingena einkantolo ezithinta bona abantwana ukuze udaba luhambe ngendlela. Igama lami ngingumzothule ngokashembe, sizohle kuna zonke insizwa eningizimu Afrika engaphezulu kwama ayifakile egini. Bathi ufahlafahla umbabeze kukumasanywa tithi shimali zomgqakazi uvuka ungiphinde mntakashembe ngoba nanenkukhu seyiphindula ukhulu ukuthi ungene ngekhanda. Anadlozo ufele inkapani ugidi khobola nani mathongo makhosi sempimbo nasebhenqolo nani bethamatshana nabuza nhlatshaba noNgulubane. Omunye wabuza ukuthi injani yamnyama iNgulubane anti ukhona babenkunzi ayibuze ekhaya coming just now umgovodla eTheroom ayiphinde idibane. Inethezeka TV uphila kanjani?